adini ulo Kelvin ayobe street kid. Angi-understand mina ngempela into ekade imbalekisa kubo uKelvin. Kelvin nje nedrama, gcwele idrama. Senitholile nje leqiniso kade lifuna yini-ke manje into esimbalekisa futhi manje, koda-ke ahamba ayoba i-street kid. Umbali useyasangana. Umbali ahambe aye ka-Iten ayontshontsha iy'ngubo zakhe kulayini. Ahamba ayontshontsha iy'ngubo za-Iten kulayini. Bese u-Iten athole i-call ukuthi u-April bam-kidnap-ile. Uma ngabe befuna ukumbona esaphila akalethe imali ye-ransom u-10K. Bese-ke kuba khona i-montage yakhe aqale etotoba kancane shuthi yabo usefunda ukuhamba. Agcine esewokha kahle, agcine esegijima. Hhayi-ke mese egijima, hhayi use-right, usesindile. Eyayihlanganisa le mali.